Akayithi nje zonke insuku njengale nto eyenziwa yimina. Hayi ngeke le ngane kuzofanele icabange kabanzi. Ngizamkhaya okuningi. Siyolala siteni kamasho kodwa nali ixabiso. Ukhona intombazane kodwa. Hayi senze ngane yami awenzi. Awubona ukuthi wenze njani. Ngeke ngize ngihlupheke ukhona uyintombazane. Awenzi. Hawu ma ufuna ngebusha ngiyothenga inyama yini? Wethenga uyothenga ngenkinobho yini? Yazi into efanele uyenze wena. Khumula la uniform ugqoka ushenqe uhambe ufuna amaphesa njengezinye izingane. Ma angifune amaphesa mina ngifuna ukufunda isikole. Hayi wethenjiwe. Okathi njengoba uthi ufuna ukufunda isikole nje athi ababona namba abagcwelele bafundile banamajazi kodwa basebenzi. Fees must fall. Mina ngithi pennies must fall. Lesa njengezinye ingane yabona ubuhle akanangishuthi kodwa kuba uvele wa-extend umuzi isibahlabhasa sibuyana yenza leyo unemoto usho uhamba ngonyanya futhi ngiyibiza kancane uhamba ngonyanya indaba wena ungayitholele lakho iblessa ngoba nawe umuntu wesifazane nayo yonke into enginayo. Wongicabangela Thenjiwe. Sizowathatha amablessa ngoba ntanga yethu senabenza oshugadegibele. Abasasifunda la sambe khona. Thenjiwe, ngisihamba ufuna amablessa. Hayi bo ma wena msancane kabi nami ungalithola ibless ungamthola nje noma uArchbishop Tuta Kulo. Ungahlali nobhekele ubona ukuthi umshini kaBishop usakwazi ukugunda utshani. Noma uJomafela nje umenze uBenson. Thank you. Musukuzibala lento engitshela yona. Hamba ufuna ibhesi, hamba ufuna ibless. Hlukane namphansi. Hayi bo mama mina ngeke ngize ngiyenze leyo nto. Ufuna mina ngihambe ngodayisa iqatheli noboya ukuze sihlale sidle iqatha lekhaya. Wethenjiwe. Yazi into engibonayo efanele ngenze ukuthi angithathe ngikise kulama hostel aseduze aqaqelisi. Ukuze uzokwazi ukubamba nengalo ngiyokufaka khona uzokwazi nathi ukula sidinyama. Ngoba baningi abantu lana bayakwazi ukulala bedla inyama. Lezi izinto zekwazi ukukhokha. Ziyakwazi ukuthenga iqatha. Mase ngiba nengculaza mina uzothini ma? Uphela uba nengculaza ngona ngaba ngcono.